23 uthi uJesu kuverse 27 to 28 uma ngabe elandelwa isixuku nabesifazane bemkhalela uthi uJesu ningangikhaleli kepha ngicela ningisize nikhalele nina bese nikhalela nabantwana benu. uJesu kunesifundo asinikeza sona abantwana basezulwini. Uthi yena akangakhalelwa kodwa thina ake sikhalele thina bese sikhalela nabantwana bethu. Impendulo kaJesu mephenduka uthi nina besifazane baseJerusalema. Yini iJerusalema Nkosi yami? iJerusalema it's a home of peace Nkosi yami, ikhaya lokuthula, ikhaya labangcwele, ila sivela khona njengoba sisemhlabeni. Shuthi thina njengoba sila emhlabeni sisekhayeni likaJesu Nkosi yami. iJerusalema nalo leli umhlaba uyiJerusalema abantwana basezulwini. Ukuthula kukho emhlabeni kodwa ukuthula kusezulwini Nkosi yami. It's a home of peace iJerusalema. Uthi ke uJesu kubantwana basezulwini asimsize thina kodwa singakhali kodwa singamkhaleli yena, sikhalele thina nabantwana bethu. Uyasibona isihlahla uma ngabe sitshaliwe umnikazi waso usuke sinakekela, kodwa uma sinakekela umnikazi waso isihlahla usuke sinakekela ngenhloso yokuba ufuna ukusibona sithela isithelo, sikhula, siqhakaza, sikhula, siba side, siqhakaza, siba nezithelo. Manje ngase ngishawa into eyodwa umethi asingakhali thina sikhalele yena ngoba yena unolwazi, uyazi la eyakhona. Bekubiza ukuthi thina sisikhalele thina ngoba asazi la siyakhona Nkosi yami. Ngase ngishawa into eyodwa, ngashawa ilento ukuthi abantwana basezulwini masisithandazele ngoba sazi ukuthi sophelelaphi. Masithandazele abantwana bethu, abangathi mabephuma beyosebenza bese sithi kulungile, singazi ukuthi imoya abayohlangana nayo injani. Asingathi uma ngabe bephuma beyofunda ezikolweni bese singathandazi ukuba uNkulunkulu akabasingathe, akabembathe ngomoya ongcwele ngoba asazi ukuthi la beyakhona bayodibana nemoya enjani Nkosi yami. Uthi uJesu ngalesi sikhathi laba besifazane ukusho ngomlomo wakhe uthi abaseJerusalema Nkosi yami. Uthi abasekhaya lokuthula eJerusalema ngoba eJerusalema kunokuthula abantwana basezulwini. Yasingishaya ke lento abantwana basezulwini yokuthi isihlahla abantwana basezulwini siyanakekela. Bekubiza ukuthi thina singabi nendaba nokuthi uJesu bayamkhaphela Nkosi yami. Singabi nendaba nokuthi uJesu bayamshaya, singabi nendaba nokuthi uJesu bayambethela ngoba yena uyazi ukuthi lokho kukuphelelisa umbhalo, kukuphelelisa ukuthi sekufana yohlala esihlalweni sakhe sobukhosi madoda awu Nkosi yami ngasesandleni sababo wakhe sobunene. Manje thina asingakhathazeki ngaye, asikhathazeke ngathi ukuthi thina sizoshonaphi, ukuthi thina kuzokwenzakalani ngathi, ukuthi abantwana bethu kuzokwenzakalani ngabo Nkosi yami. uNkulunkulu bafowethu akanibusise egameni likaJesu.